Dumelang namaste lo chane ndimade kwana stavista ethada wayisalam walaikum wayisalam helala KwaZulu-Natali. Namhlanje ke silihlaba bukhoma uhlelo sila eNdwedwe namaphethelo mawukuthi yakwazi ke eNdwedwe kuthiwa iNdwedwe Central la noma ngasenkantolo. Yabona ke indawo uthola idolobha lachuma ngoba nje kwakunenkantolo bese lilonke idolobha libizwa ngenkantolo. Sithi ke siyanibingelela KwaZulu-Natali uhlelo loMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali KZNHealthChatDotGov.za eyoshayela untokozo kwamaphisa ku Facebook untokozo maphisa SA Ntokozo maphisa SA. Ngikhumbuze ke ukuthi umkhulu umcimbi ola eNdwedwe namaphethelo namhlanje kuyisuku olukhulu usuku labantu abasha. Sizothola ke ukuphawula kwabantu abahlukahlukene abasha abavela kuMnyango wezeMpilo ngokwama professions ahlukahlukene. Kanti asambi ke sodwa namhlanje ukhona umphathi omkhulu wethi inhloko yomnyango no MEC ukhona. Kanti ke naso nje ishaya umthetho sisonke sikhona la eNdwedwe namaphethelo namhlanje. Sixolise kubalaleli ngomsindo ozolokhu uvela ngemuva ingoba silishaya bukhoma uhlelo sila ekwenzeka khona umcimbi wentsha ngosuku lolu lwentsha lwanamhlanje. Ngalo uchitha isikhathi umuntu athatha ithuba abingelele kumphathi womnyango uDokotela uZandile Nxumalo. Sikubingelele emhlonishwa. Asibingelele maphisa, sibingelele abalaleli, sibingelele nababukeli, sibingelele nethimba lonke noDokotela usemncane kakhulu. Absolutely. Ola iduze kwami sibingelele Dokotela. Into enhlekele nayo uDokotela esazongena kodwa masiqeda nje ukuxoxa nayo uDokotela Shabalala naye sizombingelela nje ukuthi ethi halala uDr Zama Mbonane. Ngisisho kahle isibongo sakho. Mbonane impela yebo usisho kahle. Absolutely. Awubingelele nje ukuthi sanibonane. Ngiyabonga kakhulu maphisa, ngibingelele nawe mphathi igama lami uZamacuse wakambonane. Ngibingelele nabalaleli, ngiyabonga ngethuba. Kuthiwa ke uyena Dokotela ko omncane kunabo bonke emnyangweni lo. Ingakho ke size naye namhlanje la ukuze sizoxoxa ngale ukuchitha isikhathi Dokotela. Awusathu sibeke ukuthi kwenzakalani la eNdwedwe ke namhlanje kafushane nje. Maphisa uzokhumbula ukuthi umhla ka16 June usuku olubalekile kakhulu ezweni lase South Africa nezwekazi ke lase Africa lonkana. Kuwusuku la si commemorate khona labo asebashiya, celebrate labo futhi abasebenza ukuthi ba contribute ekutheni abantu abamnyama bakwazi ukukhululeka ngo1976. Kube kukhona ke uhlelo olubizwa nge-Youth Parliament obelukhona luyaqhubeka namhlanje liyaphela ke kodwa namhlanje ngenhloso njalo yokugqugquzela abantu abasha ukuthi baziphathe ngalendlela yokuthi bakukhumbule ukuthi kusasa babaholi bakusasa, bakukhumbule ukuthi impilo zabo nazo zibalulekile ukuze bakwazi ukufika la bebona khona abanye abanjengoMandela, abanjengoSteve Biko kufanele baziphathe kanjani. Inhloso ke namhlanje ileyo. Khumbuza umlalelo sekhaya igama lohlelo KZNHealthChatDotGov.za elishala untokozo kwamaphisa solahla kakhulu Facebook page untokozo maphisa SA. Ngikumbuzisa abantu ukuthi umsindo ozokala ngemuva silishapkhoma la eNdwedwe namaphethelo la okunomcimbi omkhulu wentsha yakwaZulu-Natali kuwusuku lwentsha namhlanje. Ngiyabona ukuthi niqalile ibuild up sanibona nilapha ya eDannhauser ngolumhla ka13. Ngabona ke nihambela indawo ezihlukahlukene eDannhauser. Kutheni nje ukuphalwa kwabantu ngokuthola kwenu lapha ya eDannhauser? Asiqala sikhumbuze ababukeli nabalaleli maphisa ukuthi ukuya kwethu eDannhauser besiwe ngohlelo olubizwa ngeOperation Sukuma Sakhe. Operation Sukuma Sakhe ke kuwuhlelo la uhulumeni uthatha khona wonke ama department akhona kuhulumeni eprovinsini, uthathe bonke omasipala kuthiwa akusetshenziswane. Kuwuhlelo futhi olahambisanayo nohlelo olusha olufakwe yi6 administration olubizwa ngeDDM. So ukuya kwethu eDannhauser ke bekuyobheka ukuthi lezi nhlelo zeOSS ziyasebenza yini kulama ward ebesiwahambele. Okokuqala, okwesibili into ebayinhle ngoOSS obesiwenza lokesithi operation bo, uma kukhona inkinga ekhona manje siyilungisa manje, uma kukhona inkinga kufanele i-refer manje ukuze kungaloku kuthiwa sesolindi process. Ama principal ethu ke afika ibuka inkinga athi le asiyilungise ngalendlela besilungiswa. Ileyo nto ke besiyoyenza bese sithi ezinye inkinga ezifuna ukulandelelwa azilandelelwe ke ama department afanelekile.
Hey, ngiyazi ukuthi nje wade nihambela abantu lapha zibaningi ingqinamba abayivezayo kodwa siyazi futhi nentsha yango 1976 ilwa yayinakho ukulelwa nezinto zokuthi ke abantu bekhululeke ukuaccessa ukwelashwa nazonke into ezithinta uhealth. Nakho kusizwa nangebhili ye-NHI engathi kuthiwa ke ngathi iphasile kodwa awusibeke esithombeni kuyini yona le NHI kuyini ukuphasa kwebhili ye-NHI kusho ukuthini kubantu abasha ukuphasa kwebhili ye-NHI. Ibhili ye-NHI maphisa nje bakuthiwa iphasisiwe kusho ukuthi isizoba yi-act isizoba yi-NHI Act. NHI umele uNational Health Insurance. Okusho ukuthi uma nje umuntu wase South Africa usuzokwazi ukuthi ukhaveke ngokuthi uma uyofuna usizo noma kusiphi isibhedlela ukwazi ukulithola ngaphandle kokuthi ukhokhe. Yilento ehambisana naloko esithi i-universal health coverage okusho ukuthi umuntu wonke ungabalulwa ukuthi unemali, ungabalulwa ukuthi uhlala kuphi, ungabalulwa ukuthi isibhedlela esiseduze kwakhe siphi. Inhloso yileyo. Kubantu abasha ke leyo nto isho ukuthi ukuhambisana nalento esithi preventive approach. Isho ukuthi umuntu omusha usengavela eclinic aye esibhedlela ayozihlola nje ukuthi ngiyagula yini noma ngigula. Umuntu omusha usengaya athi ngifuna ukuprevent ukuthi ngingakhulelwa. Umuntu omusha usengaya futhi ayosho ukuthi khona isifo engasiqondi kahle ake ningichazele lokho esithi health promotion ngaphandle kokuthi akhokhe. Ngakho i-NHI isho ukuthi sonke South Africa sizobenefita kodwa amathuba amaningi azovela kuyintsha athi kusho ukuthi intsha yethu isizokwazi ukuthi ikusasa layo liqhakaze kakhudlwana. Absolutely. Ngiyazi ke ukuthi dokotela ilokhu imenyezelwe kakhulu indaba ye-cholera la eSouth Africa yize noma besingakezwa ukuthi KwaZulu-Natal into esikhona kungathini mhlambe ukuphawula koMnyango njengamanje njengoba sazi sinesimo se-cholera ekhona ezweni KwaZulu-Natal ngabe sigadlile uthini ke into engayitshela abantu bakwaZulu-Natal senzenzani uma ukuthi ayikangeni uthi senze sure ukuthi sigcina siyayivikela ukuthi ingazifike KwaZulu-Natal. Asincome maphisa uMnyango wezeMpilo simncoma uMC wethu wezeMpilo siuncoma uhulumeni wakwaZulu-Natal okwazile ukuthi uma kuzwakala ukuthi sekukhona ama cases cholera eHammanskraal uqinisekisa ukuthi siyaqala siba preventive approach esiyenzayo futhi siba senza health promotion okwenze ukuthi namanje silisha iqiniso lithi awakabibikho ama cases echolera KwaZulu-Natal. Lokho ke kusho ukuthi ukubambisana okwenzeke phakathi koMnyango wezeMpilo uMC nohulumeni wonkana kufuneka kuqhubeke nomphakathi wonkana la sithi khona uhealth promotion ukubilisa amanzi ukuwafaka ijig nokugeza izandla aqhubeke ukuze siqinisekise ukuthi ayifiki kithi cholera kodwa kubalekile njengamanje ukuthi ayikabibikho asiqinisekise ukuthi in partnership siyaqikelela ukuthi ayenzeki ayibikho. Khumbuziseka abalale ukuthi ngempela kulolu hlelo sihlale sidudula indaba yokuthi abantu bethole ithuba lokuncoma abasebenzi boMnyango wezeMpilo makhona la waya khona wafika unesi wakuphatha kahle wafika udokotela wakuphatha kahle wafika mhlambe lo cleanayo wathi maye cleaner wangasho ukuthi akolobhele inyawo na wathi iphakamise emntanami inyawo wakucela kahle siyamusho ke la simbonge simncome siyangena ku Facebook page yoMnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health ukwazi ukungena uncome umsebenzi nje makuthi khona umsebenzi owakwenzela into enhle la emnyangweni. Ngizongena ngejubane ke eChowding phuthume lapha yami ku Leonardo Zulu uthi ngicela ukumbonga esaphila ubonga wonke ama audiologist ku room 5 eBenedictine Hospital kwaNongoma uthi hayi impela mawusuku ungene lapha yami ufica abantu abanempilo abantu abaphathana kahle manje nje mawungathi ngilinyazwe yibo indlebe ngendlela abayinakekela ngayo lokhu nje kwathi inhlo babantu abahlale besibhekelela ngeindlela ehlukahlukene kusho uLeonardo Zulu lapha yam ku Facebook page yoMnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health unkani zababili Khethi bona insizwe nenkane uthi Danko uyabonga kunesi wakaSenguye clinic wasanguye uthi kwaSanguye clinic wangisiza ngilethe ingane isinezinsuku ilimele ngiyisemel mode kwaSanguye ku Khondolo isigodi yakwazi uKhondolo absolutely kwaNkosibuyela usuka uthokozile langa noma uthokozile langa yes uthi isikhumbuzo waseMpumalanga clinic eHammersdale akeve siphatha kahle thina be HIV
suka manje umbhala kahle lapho HIV umbhala ngesizulu athi be-HIV SHYVI thina be-HIV angithi asikuleli isigaba lesi asisenawo amahloni ngalento ngoba sesinalo into ngomane siyiginqela lona nje kungabi indaba yamuntu sitshelekane nangalo ngezo ezinye zithi waphethe namantongomane awungitsheleke zitshelekane insizwa ngakusasa ziyakhokhelana kumnandi nje siyaphila uthokozile langa uNonhlanhla Qulu uthi kumele sikhulume bakithi nangobubi uyafisa ke na ukukhuluma ngobubi ngiyathi mina ke abafuna ukukhuluma ngobubi sinalo i-page lethu la esikwazi khona ukubika lithi bika sikusize i-app ethi bika sikusize mawukuthi ke ufisa ukubika nangokubi okwehlakalele kodwa la sisuke sincoma nje ingakho sesicela ukungaphazanyiswa kwabancomayo nodokotela ka nonesi abala namhlanje ngiyathemba bazophuma beyomotivate abantu bebancome ngoba kufuneka uhlale kuphela unyaka ungakazi unconywe kulolu hlelo kanti ngoba kuno HOD sibuye sibacelele labanconya ukuthi abanyusela imali mayisuke la HOD inyanga yentsha le kuningi kokukhulunywa ngabantu abasha kakhulukazi abangaphansi komnyango wakho kungenzeka abawodokotela ama radiographers kwahlukene baningi abantu abasebenza ngaphansi komnyango kodwa intsha ungathini umlayezo ke niubhekise kona niumnyango ngalesikhathi samanje Asiqale sibabonge bonkana abasebenzi bezempilo maphisa ngomsebenzi abawenzayo njengoba ufunda nje incomo ezivelayo ebantwini abaningi uzokhumbula ukuthi masiqala lo hlelo kwakungena ama complaint kakhulu kuneyincomo lokusho ukuthi ikhona umehluko wenzakalayo bese kuba ukuthi okwesibili le gengeke esithi intsha esebenza eminyangweni siyayiqhuquzela ukuthi okokuqala abawazi uMnyango bawu-understand asikufisi ukuthi uma ngabe thina sesikhula siphume eminyangweni bese kuyofuneka abantu abangakaze basebenza eminyangweni kuyima bezowufunda uMnyango abawazi bawu-understand okokuqala okwesibili siyafisa futhi ukuthi igenge eseyintsha ithi umisise eminyangweni ikhumbule ukuthi iwodokotela nje iwonesi nje iyama manager nje ngoba kukhona abantu abakhokha i-tax kukhona abantu abakhokha i-VAT kukhona abantu abazikha izikole abafunda kuzo ngakho bahola nje ngoba labantu babekhona ngakho abahloniphe wonke umuntu ozayo ngiyaye ngithi ke maphisa abahloniphe ngisho uhlanya uma ngabe kukhona umuntu abambiza ngaleyo ndlela inhloso yethu ukuthi abahloniphe ngalendlela ethi uma kwenzeka kufika umuntu wakube gula noma bona begula bazi ukuthi bayohlonishwa ngaleyo ndlela kodwa nabo uma besemsebenzini noba bengaphandle komsebenzi baziphathe ngalendlela ezobonisa ukuthi ba ama professionals absolutely ngikhumisa umlaleli ekhaya igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov.za elishayela untokozo kwamaphisa sila eNdwedwe namaphethelo sisakazela bukhoma emcimbini wentsha njoba nje namhlanje sathi usuku lwentsha sixolise ngomsindo enzela ukunuzwa emakhaya siyacela nisibekezelele ngaleyo ndlela leyo ngizocela ukuthi ngaleke ke mhlawumbe ukuthi ke sivale nje uma khona umlayezo obufisa ukudlulisa iHOD sikuphi ithuba lokuthi udlulisa umlayezo Maphisa ngifisa ukudlulisa umlayezo kuwusuku lwentsha absolutely oluthi kuke kwavela kuma social media into ethi hayi sesoyeka manje ukugqoka ama uniform sesogqoka amajazi intsha uMC wethu uhlale igqugquzela kukhona uhlela liqala oluthi graduate life absolutely akalwenzeli yena uMC ulwenzela intsha ukuthi ayikwazi ukuthi ithi uma ngabe isema university noma ikupla ikhona ayizinakekele ngalendlela ethi uma iphuma la izobe ikhona iphuma iphila iphume futhi ihealthy lokho kuzoba nomthelelo omuhle kwi-economy of the country kubalekile ke ukuthi siudlulise lo mlayezo kwintsha yakithi kodwa kwintsha ekhona eMnyangweni wezeMpilo siyafisa ukudlulisa ukuthi abaqinisekise ukuthi bayazazi ukuthi bakuphi baphinde bazithuthukise ukuze bakwazi ukuthi uMnyango bawubambe ngendlela sibonga kakhulu inhloko yoMnyango yethu ke siyabona ke na uNgqongqoshe usesondele la ngasenzobe sesimfaka kahle kakhulu sikwathi ke naye sithole ke uvulo wakhe ngalesikhathi lesikodwa ke ngoba njengamanje sinaye udokotela uZama ngiyalithanda leli gama uZama ngoba naye ukhona udokotela sizasifaka uNgqongqoshe njengamanje ngizongithi awusibingelele nje usitshela ukuthi ubani kwabani wenzani la eMnyangweni Ngiyabonga ithuba futhi igama uZama Mbonane ngina 25 years iminyaka
Ngizalelwe eDandi ngakhulele lokishini la kwaNdengezi. Okay. So ngokomsebenzi ngenza i-community service khona la eNdwedwe CHC ngudokotela khona. Absolutely. Kuthiwa ke silandele udokotela osemncane ngiyafisa ukuthi mhlambe mawuthola ithuba mawungasabi futhi usitshela ukuthi umncane nje ngabe umncane ngempela yini. Abanye bayebethanda ukuthi umuntu mayethi mncane mhlawumbe una 18 noma una 16 kodwa ke uyokuba kusuka kuwena ukuthi uyathanda ukuyisho iminyaka yakho ba abantu bafisa ukuthi udokotela omncane mncane maye mngakanani mawungenawo amahloni ngabatshela kabalele emakhaya ngudokotela omncane noneminyaka o2. Nginankinga ngina 25 years iminyaka. Hawu udokotela ingane kanje hayi ngeke bakwethu cha umuntu uyethande komnye osekhaya sisuka kuma backgrounds ahlukahlukene omnye efise ukuthi ke athole ukuthi wena yini yaba intshisokelo ekutheni ugcine uyibone uba umuntu owudokotela nanokuthi ke ne message ungayisho kulabo abafisayo ukuba la ukhona njengomuntu omusha nezingqinamba ke enibhekana nazo nabantu abasha mani kule journey yokuzama ufika la ukhona njengamanje. Okay. So okwami isinqumo sami sokuthi ngibe udokotela kusuke ekutheni kuvela umkhuhlane ekhaya ekubeni sigulelo ubaba wagcina eseshona ke. Eguleni kwababa bekuyi nje umshikashika singaqondi ukuthi kwenzakalani ngayo ngempilo kababa nakhona ngaleso sikhathi singanayo udokotela ongasichazela kabanzi ngokugula kwakhe kwaze kwayele ekutheni egcine eseshona ke. So ekusebenzeni kwami ekubeni udokotela iyona into ebengizama ukuyenza kakhulukazi ekutheni ikakhulukazi ngoba indlu emnyama siye sibone njengoba kade ngisebenza ngiye ngibona ukuthi siye singathanda ukubuza mayelana nokugula kwethu nokuthi nawo lamaphilisi eswaphuzayo amayelana nani. So ekusebenzeni kwami ngiye ngizama ukuthi ngenze isiqiniseko ukuthi ngimchazele ugogo thatha amaphilisi eBP ukuthi gogo amaphilisi eBP iBP into kanjena kungani kumele uthathe amaphilisi eBP. So iyona into yabentshisekele ekutheni nami ngingatholi ngudokotela ongachazeli impatient omisigulu ukuthi ukugula kwakho kukanjena kungani kumele uthathe amaphilisi kanjena. So into enzima ke ekubeni udokotela okwaqala nje iminyaka 6 years kunzima ke futhi umkhakha onzima uyashintsha izibhedlela unzima ushintsha izibhedlela so ne support system ingabi khona kwezinye inkathi kakhulukazi uma ufundele kwisikhungo esingekho ngasekhaya. Isikhathi esiningi usichitha emabhukwini uyafunda i-support system ingabi khona. But ke uye uqhuquzeleke uma ubona abaphambi kwakho bephumelela. So nje akulula kodwa kona it is worth it. Kuyenzeka. No, enye into mhlawumbe umuntu azoyibuza ukuthi njengomuntu omusha ziningi ilinga ikhona lapha yami. Siyazi ema-university kuyaphuzwa kunama drugs kuyajolwa but wena yini wabambelela kuyo eyakwenza waze wayithola uphumela nanokuthi ke yini ungayala ngayo umuntu omusha njengamathi mani ngayithiba ku 1 2 3 ningayibona niphumelela. Uma into ayihlazisho ukuthi umnandi bohleze bukhona. So musa udedela ithubo nalo ngaleso sikhathi ulandelelana nabangani nobumnandi besikhashana. Enye into mina obemdala ekhaya ngiphume ekhaya la uma besikhulisa. Absolutely. So ngathatha ke leyo background leyo bengafuna ukuba umuntu usengifundisile uma kanzima ngibe umuntu ozomphoqa phambili. So ngithathe lelo thuba ke engilitholile kubeni ngifundele ubudokotela ngagijima nalo ngaqonda ukuthi obumnandi into ezophinde ibe khona uma ufisa ukuthi ujoin abangani kodwa angibambelele kwithuba enginalo kuleso sikhathi. Manje ke mawusingathi ke umuntu omusha osekhaya njengamanje othi unentshisekelo yokuthi naye abe umlaphi njengawe inyanga enohlonze ungathi iziphi izifundo kufuneka aqinise kuzo lapha esikoleni? Okay, so kumele abe no level 5 kwi mathematics abanye baye bathi pure maths. Yes. Level 5 kwi life sciences. Okay. Physical sciences. Okay. Kanye ne language English noma first additional. Ezinye izikhungo zeyifune into ekuthiwa national benchmark test oye uyibhale uyi language nayo imaths bethathe i-percentage yale behlanganise kanye ne-percentage ye-report lakho. Absolutely. No, siyajabula kakhulu masithola abantu abasha bephumile benentshisekelo. Umlayezo wakho ogcina ke nje onawo ungathini umlayezo wakho? Engifisa ukulayeza abantu abasha ngithathe leli thuba ekubeni ngisebenza ngahlangana nabantu abasha ngibonile izimo esibhekana nazo siyintsha ifana njengezinto zokuthi abesifazana abaningi bakhulelwa bese bebancane
sesibone intsha iphuma emakhaya la ama-relationships engamahle kahle umuntu ezizwe ngelutho egcine sinama cases amaningi especially kwiminyaka from 13 to 20 sesibona ama-cases amaningi e-overdose. So umlayezo engifisa ukusho ukuthi uma umuntu ezizwe engaphilile kahle akathatha ithuba emaklinikhi ey'bhedlela sinazo izinto abantu abafana njengama-social worker osonhlala kahle kanye nama-psychologist abakwaziyo ukuthi uma ubhekane nesimo bakwazi ukuthi bakusiza la bengakusiza khona. So abangahlali bodwa bengaphathekile kahle bakujwayele ukuze eklinikhi bezozihlola. No, kuhlele kujabulisa ukuthi sithola abantu abasha ngempela size ngwabo kusuka kubona beyikhulumela ngqongqoshe sithethele ithuba nawe sikubingelele uba siyazi ukuthi ke namhlanje nimaqhapheshu kuba kuhle-ke futhi masithola ngoba nila iNdwedwe namhlanje okuyindawo ke le enkulu ebanzi ihamba iziyogudla ngonanda igudle zonke indawo lezi iziyofika eMaritzburg. Ngiyazi ukuthi maduze nje ngiyangizwe bethi unobusakhamuzi futhi obukhona la koNdwedwe ibingidideka into yakhona ngithanda lokho ngiyikhuluma usukukele youth day Ntokozo ngaphandle nje kokuthi sigubha abantu baka 1976 laba badlule emhlabeni who took initiative yokushintsha isystem. uJune iyinyanga celebrate ispirit somuntu omusha and ispirit somuntu omusha ke sihamba noshintsho. Ispirit somuntu omusha sihamba nomuntu othandayo ukuthi intuthuko ihlala ikhona, othandayo ukuyi-improve, othandayo uku-improve i-society ne-community aphila kuyona. Yingakho unyaka nonyaka uhulumeni kaKhongolose after 1994 wathatha isinqumo sokuthi uJune 16 uzocelebratewa. Hayi ngoba babecabanga ukuthi mhlambe kuyoze kufika isikhathi lapho esingazi khona ukuthi kuyokwenzekani esingazi khona ukuthi kwake kwenzekani ngo-1976 kodwa uhulumeni wathatha leso sinqumo because uhulumeni understood ukuthi ispirit sabantu abasha kufuna sihlale sikhunjuzwa sivuselela ngaso sonke isikhathi. Khumbuleke abantu abasha Ntokozo bayi-group ehlala ishintsha njalo. Umuntu okade i-youth last year akangaba i-youth namhlanje, so lo esasikhuluma naye ngonyaka odlule akaseyena umuntu omusha, akuseyena sekufuna simvuselele, sekufuna sibe nabantu abasha esibavuselelayo. So every year we always have a new group yabantu abasha okufuna siyivuselele, siyigqugquzele, sikhumbuze ukuthi abantu abasha base South Africa ibona abavuka basukuma benza ukuthi kuliwe nohulumeni wobandlululo. So namhlanje ke sizo celebrate lelo suku lo si-commemorate nalaba badlule emhlabeni but sikhumbuza abantu abasha ekakhulukazi ukuthi ayikho into ezokwenzeka uma ngabe bona behleli emakhaya, behleli ekhoneni, bengasukumi beyisebenzele. Thina ke njengomnyango wezeMpilo uJune inyanga yokuthi sikhulume nabantu abasha honestly ukuthi uma ngabe bengayivikeli bona ezabantu abasha bazofa. Ufuna singananazi uma ngabe abantu abasha besheshe bengena emshikashikeni wocansi bengakabi ready, ikakhulukazi abamantombazane bayazi expose ekutheni bangaze bafike babe badala babe ne-future. Ulinda ke sibiya lapha kade ebuza amantombazane ukuthi ayafisa yini ukuba nezimoto, ayafisa ukuba nemizi yawo. Sonke ngicabanga ukuthi into esiyifisayo leyo, but uma abantu abasha besheshe bengena emshikashikeni wocansi bengayivikelanga kwenza ukuthi impilo yabo isheshe bemfishane. Thina njengomnyango wezeMpilo njengoba kuJune nje sikhuluma nabantu abasha ngendaba ye-teenage pregnancy ukuthi uma ngabe usemncane usesesikolweni focusa ezincwadini zakho, ungasheshi ukhulelwe ngoba uma ukhulelwa kuya-affecta lokho. Abafana yebo kuyaba-affecta kodwa umuntu ophuma esikolweni uwena muntu wesifazane osuke ukhulelwe, and umuntu wesifazane ke okhulelwa umzimba wakhe ungakakuvumeli lokho eseseyi-teenager uba umuntu wesifazane o-affectekayo emzimbeni, ayigcine uma semdala omunye ayithole senezifo angazazi ukuthi ifike kanjani noma angazazi ukuthi zenzeke kanjani just because uqale wa-active sexually esesemncane waze wakhulelwa kwesinye isikhathi umzimba ungakabi formative. Into efuna esiyikhulumayo nabantu abasha Ntokozo on a daily basis kule nyanga, by the way udaba esikhuluma every day lo nabantu abasha ukuthi nje ngoJune siyaligcizelela ngoba siyafisa ukuthi abantu abasha njengoba kuyinyanga yabo kungakhulunywa ngama-economic opportunities kuphela, but sibakhumbuza ukuthi even ngokwe-health abantu abasha kufuna bazinakekele. Ngifuna ukuthi-ke uma sixoxa nabantu abasha siyaye sibatshele ukuthi angithi umzimba uma ngabe umuntu ezalo sisuke kuthiwa umunye uba 1.2 kgs 1.5 kgs uma ingane normal uzalwa u5 kgs or just about there 3 to 5.
but as si develop uyabona ukuthi uba ready for into ezihlukahlukene. Amantombazane after u12 years or 14 years bayaqala ba developer amabele nabafana ba developer okunye. So nangaphakathi ke emzimbeni wentombazane ukudevelopa komuntu wesifazane kuhamba ngeage. Uma ngabe ke uqala uba active usemncane ungaka develop kahle kuya affecta lokho moving forward. So yizo zonke indaba lezi kulenyanga esiyikhuluma nabantu abasha. Asikhulumi ke ngazwakala ngathi sikhuluma namantombazane kuphela Ntokozo ingoba ngokwe health amantombazane kuningi kakhulu okuba affectayo but abantwana babafana nabo sithi abahlale ngensizwa lapho behleli khona ngoba uma ngabe bengakwenzi lokho nabo bayazi expose ukuthi babe infected umuntu azi expose ukuthi athole izifo ezithathelana ngocansi na impilo yakhe igcina inciphile ingabi seyilento akade eyifisa just because washeshe waba busy kwenza izinto ezenziwa abantu abadala. Ngiyazi ke ukuthi thina sizwe sabantu abamnyama kakhulukazi umntwana omfana umeqala eqonywa abazali noma umphakathi bayancoma kuyalilizelwa ukuthi ingane yakamaphisi so uvukile uvukile umaphisa niyambona umfana wakhona kanti bancoma into errong ngoba phela njengoba eyisoka nje kukhona lapho emosha khona ngoba uyisoka ngokuthi uqonywe izingane zabantu. So kufuna ke sibalansise lento siyabantu abamnyama kakhulukazi sazi ukuthi uma sikhuza izingane sizikhuza zonke ngendlela efanayo. Uma sithe ingane nasingangene emshikashikeni wocansi sikhuluma nezingane zamantombazane sikhuluma nezingane zabafana ngoba zonke ziya affecteka ngokwezempilo ngendlela engezukwazi ukuthi bamikise phambili. Absolutely. Sizocela ke ukuthatha leli thuba leli sifake ke uNgqongqoshe wethu ovela lapha ya eMnyangweni wezomnotho esomfaka la ukuze athi naye ukusibeka nje esithombeni ukuthi ke kwenzakalani la eParliament labantu abasha namhlanje. Kodwa ngizocela ukuthi mhlambe uNgqongqoshe wethu asintroducele nje esangena umphathi wethu walapha ya uNgqongqoshe walapha eMnyangweni wezomnotho economic development. Into esiyenzeke Ntokozo njengohulumeni njengoba ngeke ngachaza ekuqaleni ukuthi unyaka nonyaka uhulumeni waka-ANC wathatha isinqumo sokuthi akucelebrate abantu abasha. So njenge province yaKwaZulu-Natali every year siba nento ebizwa ngokuthi i-youth parliament lapho abantu abasha bakwazi ukuhlala khona baxoxe izinto nezinkinga zabantu abasha ebese betshela uhulumeni ukuthi thina njengabantu abasha siqhamuke enhlanganweni ezihlukene nakho esifisa ukuthi uhulumeni akasenzele kona. So sithi nasiqeda kuba ne-youth parliament bese sithi ngoJune 16 sifike sizocommemorate uhulumeni noma sizocommemorate abantu abasha baka 1976 kodwa commemoration kwethu abantu baka 1976 sisuke sizoxoxa nabantu abasha bangaleso sikhathi njengoba bengeke ngachaza. Namhlanje ke undunankulu wethu akazizwa kahle so siyafisa nje simfisela ispeedy recovery. So umuntu oactayo ke namhlanje njengoba uhlala ukhuluma ngokuacta nje umshini awukho kumina namhlanje umshini ulapha kuNgqongqoshe waka-Asia ophinda ubosihlalo wakaKhongolose kwiprovince yaKwaZulu-Natali umfowethu baba uSiboniso Duma uyena ke sinaye namhlanje uzokukhombisa ukuthi hayi uyasebenza la and lo mshini ufuna mawubambile kunyakaze ukuthi nje uyabona nami sengiyamnyakazisa ke usenyakazisile khona ama announcement aserious asewenza lapha ngaphakathi. Uyazi mangahle ama announcements uphinde waphohloze nala utshela iSouth Africa necountry kodwa ke siqale simbingelele sithi uphefumula kanjani uPremier wanamhlanje. Absolutely siyabonga kakhulu amaphisa la ku MEC uMagugu siyabonga ithubo sinikeza lona nakubabukeli bakho nakubalaleli bakhe ekhaya. Ake siyazi ukuthi ke namhlanje khona into ebalulekile ekeyathintwa kwathiwa masingabayeka abantu abasha siuMnyango wezeMpilo bagule befe sizobe silimaza umnotho ngoba abasekho abantu abazokwazi basebenze ephambilini kuqhubeke kushuthi sobe sakha isizwe esizofa njengabantu abaphethe umnotho uye uthini umlayezo maninikwe ithuba lokukhuluma nabantu abasha. Ngicabanga ukuthi isifundazwe saKwaZulu-Natali njengayo yonke nje isishamthetho osuku sizwa sikhuluma sibambela abantu abanjengedwedwe nezwe lonke siyafisa ukuthi kulunga amathuba omsebenzi intsha namhlanje sithi sifuna ukukhuluma izibhisho ezinto uzwileke siqale sathi u8 uma uhlangene cishe no20,000 wawo obekile for i-training for ama-alien invasive species bazokwenza sure ukuthi basizakala abantu. U-health uzwe na uno-3,000 wama-training ozoyenza u-education already uqashile abantu abawu-58,000 othisha bazolungisela balekelele ezikoleni naye kodwa uMnyango wa-OTP usebenzisana noSumitho
unemthomo une-training oyiqalile unamathuba nawo abhekele nawo uthole kungesitha mongabheka nje isifundazwe sithi 82,000 kwamathuba sithe zobalula-ke namhlanje ake sibathathe bonke lantu abaqashiwe uhulumeni siyobabheka estadium sibabona ukuthi bayaphila yini kodwa sifisa baqashwe kuphela abantu sifisa abazenzela amathuba omsebenzi that is why OTP ubeka 100 million kwi-Youth Empowerment Fund that is why u-8 awenza Operation Vula Fund ukuthi ofuna uqala ibhizinisi nofuna ukuthi alekelele athuthukise indawo ngakubo akasondele eduzane ukuze isimo sakho la sibe lula ukuze siphile isizwe ngoba u-Department of Health mase balekelele baphile abantu badinga ukuthi badle badinga amathuba omsebenzi badinga ukuthi bathuthuke bese yintsha bese ngakwazi ukuthi energy yabe sengabashayela phambili manibheka ke njengoba sikulolu suku lwentsha namhlanje ingqikithi nomongo wemessage enidlulise kubantu abasha ithini sicabanga ukuthi nizwile ukuthi ne-theme yethu ikhuluma nge-sustainable process ye-economy ukuthi umnotho uzokwazi ukuthi ibone ngasuthuthukisa abantu ungabheka nje iNdwedwe ngo-1976 ngifuna uyicabanga amehlo engqondo wawungekho lo mgwaqo yayingekho le mizi eseyimihla ngaka le ground lisha lakhiwe uhulumeni kakhongolose so sithi abantu ngeke bakwazi ukubathuthuka uhulumeni bebe bekude naye kodwa sokwazi ukuthi abantu balekele ukuthi nabo bazithuthukise namhlanje nawe ubephethe uhlelo u-MEC Nkonyeni uthi sekunane-pilot eyenziwe yilo uhulumeni futhi izokwazi ukuthi bathathe kiyo ndizindiswa abantu abasha abantu abasha ibona bazothuthukisa isifundazwe saKwaZulu-Natali kodwa sithi abantu abasha funa baphume ezidakamizweni sithi abantu abasha bangakhula bese bancane ngoba sithuthukisa izwe sinjalo kodwa sithi abantu abasha sekufanele bakhumbule into eyodwa ukuthi masibabize kuma-sectoral parliament bayithethe serious umhlonishwa ngisenayo iduzana waka-health wekade eyingxenye yalesishayamithetho esewumuntu omusha nomhlonishwa lokhuluma naye uDuma wekade eyingxenye ye-sectoral parliament isikhiqizilo somlomo eparliament amalunga akhona lapha even executive asebeyingxenye sithi funa bathethe serious lento ukuze baze beshape khona amapolisi ile bezokwazi khona ukuthi basho ukuthi bafuna wenza njani uhulumeni kodwa kubalekile ukuthi masilethe u-IEC bazi ngamathuba okuvota ngoba nitholwe through i-voting pattern uma bebabaningi beregister uzobazi per capita ukuthi bangakanani abantu abasha kwaZulu-Natal maybe u6 million uzobona ufana afake more in terms of funding nathi sobe sesiba namathuba kahle ukuthi sibanikeze lama program amasha that is why lapha esifundazweni sasogwini ezizokwazi ukuba khona i-Maritime University ezoservice iAfrica yonkana ene-potential yokwenza 177 billion ku-GDP yase-South Africa hayi bantu abasha ngiyathemba niyayizivela ngempela ke leyo uhulumeni waKwaZulu-Natal uhulumeni wabantu uhulumeni usebantwini bathi we leaving no one behind sihamba nabo bonke sithi masihambisane siyayithanda ke into mawukuthi ngiyangithanda mina ngoba ngithi uhulumeni lokwakhongolose ugxekwa kakhulu bese bewufaka ukhongolose mabawugxeka kodwa ukhuluma ngamabhiliyoni manje akusashiyo ukuthi uhulumeni kakhona sekuthiwa nje uhulumeni kugijime kume kodwa ufuna singasho la kukuhle nje kuthiwa hayi uhulumeni kodwa nakhona kabane uba nesibongo imfundo besikhuluma noMagugu sithi cha mhlawumbe kufanele sibathathe yabona labantu abasha bo-83,000 abantu emabhida bayangena babu-6,000 basale ngaphandle abantu abaqashiwe kulo nyaka wezimali nothi nini so kufanele sibabone ke sibaparade khona bezombona uhulumeni esebenza kodwa kuma-operation sukumasakhe sisuke siyobheka into enjalo bese siyabuyela kubona abantu ngibonile impela lapha eDanawuzi niphuma ningena umuzi nomuzi mhlawumbe abantu abasha manitheni yabalalela laphana imuphi umphaka bebenika wona into abakhuluma ngayo bathi bayamjabulela uhulumeni uma ezosondeza ama-factory eduze kwabo bayamjabulela uhulumeni mezoletha amathuba njenge-digital center loyibona athi ezoyivula eNdwedwe iyalekelela ukuthi ubuxhakaxhaka bamakhompyutha neyo-coding nokudesign ama-app bakwazi bese-youth ngoba thina sinoNgqongqoshe uMagugu saqala ukuyibona kangqondonkulu ikhompyutha saqala ukubona sesifika kwi-higher education ukuthi kanti nomuntu uyakwazi ukuthinta ikhompyutha bazifuna zonke lezo zinto kodwa namathuba phela ama-ground bayafuna i-sport and recreation fanele sisondele eduzane kubona sibalekelele nanokuthi bakwazi ukuthi bathi behlele endaweni zabo bakwazi ukuba zenzele nabo that is why Youth Empowerment Fund idesigned for that hayi phela mawunganika undunankulu ithuba uvela lithathe lonke uhlelo lwakho ugcina ungasele nalutho kodwa ke hayi siyabonga siyitholile information akugcina nje kandunankulu bese simkhulula sibonga kakhulu sicabanga ukuthi intsha siyaziqhenya ngayo kakhulu intsha ka-1976 igazi layo lalingaphalaleli ubala asilisebenzise lo gazi kodwa sizoyihlonipha kahle ukuthi sibe sizwe sithuthukayo isizwe sokwazi siziqhenye ngaso bangakhula bese bancane
baphume kuma-drugs baye ezikoleni bahlonipha abazali bazi ukuthi impilo engcono ukuhlonipha uyihlo nonyoko ukuze iy'nsuku zakho zande ezweni njengoba kusho umbhalo ongcwele. Hayi uqedile bakwethu ngiyathemba abantu abasha emakhaya balijabulele uhlelo siyabonga kakhulu-ke nakini emakhaya ngempela ukuthi nesemakwele kahle kakhulu sixolise kakhulu ngomsindo enuzwayo silishaya bukhoma uhlelo sisendwedwe njengoba beshilo bakwethu ukuthi-ke namhlanje usuku olukhulu usuku lwabantu abasha la ngempela sixoxisana nabo uNgqongqoshe-ke usiphathele nabo-ke abantu abasha sizwile udokotela ade ekhuluma njengamanje futhi usiphathelile no-nurse basazofika bekhulume nabanye nje abadina ney'nhlaka ezahlukahlukene zabantu abasha. Ungqongqoshe nangu-ke ondunankulu obambile ekade sibeka esithombeni ukuthi-ke izinto ziyenzeka ngempela sisazofaka unesi njengamanje kukhona mhlawumbe uNgqongqoshe abefisa ukwenezezela. Uyabona nje undunankulu obambile umthombeni u-emphasize lento yokuthi abantu abasha kusezandleni zabo. Yes. Akufanele intokozo sibe nesizwe esithi abantu abasha bafuna njalo befuna ukuqashwa abafuna ukuqashwa. Kulungile kukhona abazofunda bafundela ukuthi baqashwe kodwa abantu abasha abaningi abaphokophela ukuthi kube yibona abaqashayo. Lento ke sifuna ukuyi-emphasize kubantu abasha ukuthi amathuba akhona uhulumeni uyayi-create environment uhulumeni uzokwazi ukuthi abanikeze i-funding yokuthi bona bakwazi ukuthi bayoqasha abantu so that sikwazi ukuthi sigcine sakhe amathuba amaningi omsebenzi ngoba uhulumeni Ntokozo uqasha mhlambe not even more than 3% ye society. Abantu okufuna baqashe abantu abawosomabhizinisi. So thina ke sifuna abantu abasha bathi thina sikhona sifuna ukuba osomabhizinisi supporteni so that ba create amathuba omsebenzi abasukumeke abantu abasha. Abanamhlanje abantu abasha abasezukulinda ukuthi mina nawe sikhulume radio njengoba sikhuluma. Bayakwazi ukungena kuma internet, bayakwazi ukungena kuma social media pages, ama departments onke. Akhona lapho ke amathuba. Afuneni khona nikwazi ukuthi ama departments and support. Yabezwa abantu bayamemeza babona uNgqongqoshe wabo bathi bahlale bembona ku TV bayajabula. Babona uNgqongqoshe wabo abamthandayo. Sinodade wethu ke la uZandile Nxumalo sister lapha yam kuyi-CHC ulapha kuyi-chronic department kuyi-CHC yethu khona la eNdwedwe okuyena ke esinaye esimbeke eshashalazini la umuntu omusha asathe lethu basikubekelele mazandi. Ngiyabonga bhuti Ntokozo ngizothanda ukubingelela ikhulu zonke ikhona ngikubingelele nawe bhuti Ntokozo igama lami nginguzandile wakwaNxumalo ngineminyaka u-35 ngiqashiwe i-Department of Health. Yes. Ngi-based eNdwedwe CHC chronic department ngeumphathi wakhona we-department. Ebona ingane encane umphathi ngina 35 mina ngangakaqali ngosinyakaza ingane iphethe manje baqoqobele ijika nabo lapha yam. Mhlambe nawe sowubuza ukuthi intshisekelo yakho uthi ugcina ube unesi kube yini ngoba usister nje manje ubaphethe. Ngiyabona futhi nezimendlela zakho mangiyibuka la waphetha wonke ogumgedle lapha laba bephathwa yasebuke befunde kakhulu. Usuka ngoyellow obomvu ohlaza ocream white akukho ngeke okusho ukuthi isifundiso sangempela lesi fundile baningi abanephupho lokufika lapha yena abangafikanga kodwa umbuzo bese ukuthi intshisekelo yakhe isukaphi ekutheni ugcine nawe ube umhlengikazi. Okay ngingasho ukuthi intshisekelo yami isuka ekuthenini ngiwumuntu onothando ngiwumuntu othanda ukunakekela. Ngizocela ke dadewethu basibangisana nomsindo la ngaphakathi ushaye nge-shop steward voice ngiyathemba una ukuzinyonyana lezi ukumemeze nje ngathi useclassini impela nje ukhompyutha nogatsheni lapha nje ugatsheni uyacula uthi uyena umalume. Yebo wayikhipha inkunzi esibayeni sakhe. Absolutely hayi inkunzi kuthiwa ziyakhishwa impela mayinganakile yikho ufuneka uhlala uyicuphile into zakho ungathathela umuntu ubhekile. Absolutely body ukuthi ugatsheni ubesho lokho kodwa kulungile. Okay sinayo lapha usakhile lapha yam usakhile Mbatha ake simthathe sithi semoyeni sawubona. Yebo sabona sakhile Sakhile usemoyeni? Yebo. Okay, usakhile ngathi asikamtholi kahle. Uyangena? Awumnyusa Sakhile usemoyeni ba? Yebo ngikhona ngiyaphila. Siyaphila Sakhile uphi ne country? Sakhile. Ayike usakhile simthola kanzima. Ngiyathemba. Uyasizwa Sakhile? Ngiyakuzwa. Nakho ke uyaphila mfowethu? Hayi ngikhona niyaphila nini? Sikhona usishayela ukuphi mfowethu?
Ngikwahlabisa ophaphasi. Awusuka ngiyathanda wahlabisa ngoba sasithi masimemezela sematekisini kuthiwa woza hlabisa mtuba ngena. Uthini usakhile ubani ufuna ukumemeza nje osemnyangweni? Impela engila ngifuna nje ukuqala ngingome umama uNdunankulu lapho noma ngisho ukuthi uNgqongqoshe ngokuyikhanda kwakhe nje okungaka ngiyaqala nje ukubona umuntu osebenza umsebenzi omuhle kangaka oyemphakathini ya uyablasha manje qhubeka uyablasha manje nginoba kakhulu kunosisi lapha ukuba uNobuhle Ndwandwe osebenza empembeni clinic hayi iyawenza umsebenzi leyantokazi kakhulu phambili nobuhle phambili ngonobuhle kodwa wesakhile kungabi njalo ukuthi ufuna ukuyobeka amabili ungena ugadla ngathi la Siyabonga mfowethu siyabonga kakhulu ngempela kumama siyabonga kakhulu Sakhile ngiyaqala ukubona uNgqongqoshe blasha ushayile ngempela ushayile Nkosi no dadewethu busasithatha kusibeka ukuthi ke into ngempela intshisekelo ibisuka Okay bhuti wami njengoba sengichazile intshisekelo iqhamuka ekuthenini ngingumuntu onothando umuntu othanda ukunakekela abantu iphinde futhi intshisekelo yami iqhamuke from the fact ukuthi ekhaya we only had a professional eyodwa so lokho kwaba imotivation kumina ukuthi angisebenze kanzima ukuze nami ngifane noma ngibe okungaphezulu kunalomuntu okhona ekhaya emndenini professional yodwa kwaku honest nje honest absolutely yes ngikhumbula Ngqongqoshe intokazi engangibika kuyo ngathi mangiveza ukuthi ngiyinesi ngifundela ubunesi yathi hawu umalume wami uyinesi noma ayinesi nami ngizothandana nomuntu oyinesi awungiyeke bhuti ubuye kumina mongasesilini kwabonakalela kanjalo kwabheda kanjalo sizo sengabuyela ke manje mangabuyela manje ukuthi noNkulunkulu ngibona ngathi wayengiseva njengoba yena cha hayi iphuza face siyathatha kodwa ke ngiyabonga absolutely akusenani cha dadewethu ngiyangithanda masithole abantu abafana nani ngiwutholeke nomlayezo ongawudlulisela entsheni ngoba sikhuluma nentsha namhlanje usuku labantu abasha baningi abafuna ukuba wonesi njengawe abafisa ukuthi nabo benze umehluko esizweni sakhini ungawuthini kumlayezo ungawudlulisela kubantu abasha umlayezo engawudlulisela kubantu abasha ukuthi uma umuntu omusha kufanele uzazi ukuthi ufunani I think that's the most important thing yona into yokuqala leyo ukuthi zazi ukuthi ufunani uma umuntu omusha iba nevision ukuthi 2 years from now 5 years from now ngifuna ukuba sengila njengoba ungibona at this age ngiwumphathi we department okuwukuthi absolutely hayi uyavela ngachazeka nami hayi umphathi jikelele lo abantu abasha fire for them yes futhi umuntu omusha ngakubuli ake siye lapha kumgabadela ukhona khona la eNdwedwe wemgabadela sawubona mgabadela siyaphila mfowethu sikuzwela phansi ngathi ukukhulumela phezulu nje kunomsindo la isikhona no ngithanda ungibusele lapho kuNgqongqoshe wezeMpilo ngibona kakhulu uhlelo bayasiza kanti impela abantu siyabonga kakhulu awumthathe nangekhuluma ukhulume naye ngqonye ngifuna ukubona ukuthi uzoblasha ngibingelele kuNgqongqoshe siyabingelela mkabateli uyaphila siyaphila siyajabula kakhulu siphathe kahle nalapho emtholampilo eNdwedwe siyabonga kakhulu mfowethu sizobadlulisela nabo imessage ukuthi baniphethe kahle niyabancoma yebo Umgabadeli siyabonga mfowethu umgabadeli lesibongo ngathi isibongo engisaziyo lesibongo ngiyasazi kodwa siyabonga mgabadeli khona la eNdwedwe ngeke ngasho ukuthi kancane iNdwedwe inokufuna ukuvela kodwa ke ikhona indaba ofuna ukuyiqonda lukhona usuku lwayo ngithi mina ulapha ya ngisho njalo nje cha dadewethu umlayezo kokugcina ke ongavela kuwena nisebenza nentsha la endaweni eNdwedwe nabantu abaphila nabantu umlayezo okugcina ongawudlulisa njengamanje
kubalekile ukuzazi ukuthi ufunani, kubalekile ukuyimisela kukona konke okwenzayo ukuze ukwazi ukuthi uphumelele empilweni. Abantu abasha bafunda ukuzithiba ezintweni ezingabuyiseli balalela imiyalelo yasemakhaya because abazali bethu njengoba bebangaka basikhulisile. It doesn't matter ukuthi isikhathi esiphila kusona manje asafani nesabi isikhathi, but ngokuqhubeka kwempilo uma usowenza ama mistakes you remember ukuthi hawu umzali wami uma wami wayeshilo kodwa ukuthi if ngenza kanje kuzoba kanje. So asifunde kubantu asebeyihambile le ndlela. Hayi ke wayibeka yanabo kuyasho ukuthi ulimi lwakho liqinaqinile umphathi jikelele. Ngiyakubona hayi cha nosebenza nabo bahlale beyithola i-information konke kumnandi. Sibonge kakhulu. Ngqongqoshe nabo abantu abasha bayibeka indaba kungathini mhlambe okwakuphela. Siqale ngodokotela unesi manje. Siza ngensizwa futhi manje ke ekade iphila nayo ngokusebenzisa izidakamizwa esizokhuluma manje ukuthi sabantu abasha kuyaphumeka sabantu kodwa ungathini nakwena ukuphawula njengamanje. No siyabonga kakhulu ukuthi abantu abasha bakhona la ngaphakathi emnyangweni. Kuyakhombisa futhi ukuthi lo hulumeni ka-ANC uyabathanda uyabanakekela abantu abasha ngoba ekuqaleni intokoza abaphathi kwakuba abantu abadala impela sebeqinile. Wawungeke umthole umuntu owumphathi oneminyaka ewu-34 noma ewu-35 but siyafisa nje ukuthi nabo babagqugquzela abanye baqhubeke. But most importantly ukuba khona kwabantu abasha abaphathi nabasebenzayo kusiza ukuthi abantu abasha bakwazi ukusondela emnyangweni wezempilo. Siyabacela abantu abasha balisebenzise lelo thuba ngoba babonile ukuthi sinonesi abancane sinodokotela abancane so bazokwazi ukuthi noma ngabe yini ebaphethe noma ngabe yimi ebahlukumezayo ebaphethe kabi abakwazi ukuthi beze emnyangweni wezempilo bazobathola abantu abakhuluma nabo ngoba ekuqaleni sasihlale sizwa ukuthi intokozo bathi hayi abantu abasha bafuna ukuza kwa-health ngoba kunabantu abadala kuphela kunomama manje laphana bakwazi ukukhuluma nomama bakwazi ukubatshela omama izinto ezibaphethe kabi. Sesishintshile-ke manje ayisekho-ke i-reason yokuthi abantu abasha bengeze emnyakweni wezempilo abeze. Uyabona-ke Ngqongqoshe sizosuka manje sibheke kwinsizwa la esizakhele olukhulu udumo. Mina ngiyazi-ke ngokuthi yayihlala ingihlekisa nje ngayilandela kakhulu nalapha ko-social media uSiphelele umntaka Khanyile nizomkhumbula-ke egqugquzela abantu abasha ukuthi-ke uma ukuthi useyidakamizweni kuyaphumeka kuzona. Ngiyamsola ukuthi naye wakwathi ukuzithi inkintshi kancane ngiyambona nje mangimbuka khona intokazi ebisho ifonile ensukwini ikhalaza ithi uthe unesi iqhamuka nje wayibuka unesi wavelwa itsheliza lapho uthi wena ngiyakubona nje ukuthi ngathi nezinto oyidlayo izidakamizwa kwasha manje bathi bafuna uqala ubabheke kuqala ubahlole musuku umtshela ngokumbuka nje absolutely manje nami ngiyihlolile kodwa ngiyayibona ngathi ke imkantsho ubomvu khona la yakuyedlula khona wenza yona lento ekuthi ungayenzi absolutely phela imnandi mawuyenze radio ngoba uprotectwa imoya leyo umsakazo uyabona kodwa ngale kokuchitha isikhathi asibingelele uSiphelele usiphe kafishane Siphelele ubani wenzani nje eSouth Africa. Ngiyanibingelela njani? Siyabingelela Siphelele. Igama lami nguSiphelele ngwakhanyile ngihlala eChesterville. Yes. Ngistudent eDUT. Okay. Angikaze ngiboshwe abantu bahlezi bebe nokuthi ngizokuchazela ngizokuchazela Grootman ngicabanga ukuthi sibuye interpret ezinye izinto la mhlambe ngokuthi indawo zokukhula ayifani njengoba ngizwa eChesterville. I'm born and raised from Chesterville. Nginomalume abayigebengu nginomakhelwana abayigebengu so I'm exposed to ilingwa yeyigebengu sinewe prison ngasekhaya isitsotsi ngasekhaya siyilanguage. Wela abantu abakhuluma isitsotsi elokushini so ukudla ngikhula bese kubiza ngegawula only find out usumdala uthi ukudla lo igawula isitsotsi so it's a lingua more like umuntu okhulele emakhaya okhuluma ngesijongo mefika koglama baba nokumneglect yabo so mina a minute ngikhika umuntu from a distance uzothi lesi sigebengu lesi kanti it's the language I use from home but I can even use other languages but I choose to use this one because I'm comfortable with kuyona. I'm a graduate from a DUT. Angaze ngibhema ama drugs musa wena this is marazi angaze ngibhema so bang associate kanje nama drugs. I have understanding nabantu bama drugs kakhulu ingakho ngisazokubuya lapho ngine rehab engiranayo because I understand about bama drugs. I grew up with them. Majority of people are into drugs, they're from the hood. So mofika Grootman when uyijonga ukhuluma ngokuyithoba na uyimpatha kubona yabo mefika uma ekhuluma njengoma bazomgoqa and stuff. So mina I can connect with them. We talk the same language. Mase qhamuka umuntu okhuluma isitsotsi la we can be on the same page. Ucabanga ukuthi ngisaye ngaboshwa but I understand the language because ngakhulela kuyona but now
i-wiseness kuleyo nto ikephi sekuthenini ukuthi ngifundile angikwazi ukukhuluma isingisi namaphara njengoba ngisiza abantu so kumele ngizehlise we speak the language you can utilize nabo so wena uma ngabe ungizwe eradweni ngikhuluma ifocus yami sebafaneni kakhulu ngidila nabafana manje ngiba specific khona because ngikhuliswa i-single parent elokishini njengoba tuthi introduce nje eChesterville we grew up with amajita anganawo ama-time and neglection is nokuyi-receiver in a certain way so ngaba nenhlanhla ngangena emahlayeni so from comedy I was doing grade 9 mengabenza i-comedy you go to varsities to perform eChesterville ayikho into ukuthi mase ngimqeda isikole I will go to varsity kune-pavilion everyone mengiqeda isikole ngiyosebenza ephava mengiqeda isikole ngiyoshayela ama-taxi mengiqeda isikole khona i-hotman ase-next door ene-tavern ngifuna ukufana nayo yabo because abantu abaningi abafundile abawodokotela bayaphuma so wasinayo kahle kahle abantu abayi-inspiration iyamuva so sisala nalaba abagcine besifundisa i-language and stuff so bengisala kule nto yokuthi ngisizwe i-varsity ngiperforma so I used to see abantu abangangami in this platforms ukuthi ngizohlekisa abantu abaningana nami la kanti kufunda abantu abanje because thina umuntu omaziyo wase-varsity enye i-crotman endala yabo and unokucabanga ukuthi awufani nayo so ngokuba se-varsity I then understand ukuthi ngingaba nami kule ndawo ngingafunda ayikho into engivimbayo so I went to varsity but i-language ukubukeka nje ngifunza ukubaba ngiyabonga cha mfethu ukuthi mina ngempela ngihlala ngizwa kukhulunywa ngawe kuthiwa ngiyazi kwamanye ama-platforms kuthiwa hey uyawadla ama-drugs nami bengikubona ngingayiphiki leyo nto nanokuthi wakwaboshwa ngiyibone ngingayiphiki kodwa manje uyangithusa mawuthi izinto lezi kanti ubuyi-actor lezi ongakazi uyiphiki ama-comments in a way ngathini njengoba ngiwukapteni wey'gebengu ngishilo ukuthi I engage kakhulu nabantu besilisa elokishini igcwele abafethu ubizwana ngey'gebengu lokasigebengu khona isigebengu so because I engage with them imina ukapteni wabo I assist them ngale kokuchitha isikhathi-ke sithathani usibeke ukuthi-ke abantu abasha laba bayinikele kuma-drugs ngiyazi usebenza kakhulu nabo kukhona njengamanje oshayo khona engikhulume naye eScottsville njengelanga wathi ekuseni uma ivuka kukhona into kufuneka ayithole angazi ukuthi yini kufuneka ayithole leyo nto uzwe ngathi uyasha uma ingayitholile nimsiza kanjani umuntu okuleso simo njengoba ngithi ngifundile baba but angifundelanga ukusiza abantu angifundanga i-medication ngicabanga ukuthi usisi lokadela manje uyena u-understanda kakhulu ngama-medication but ngine-medication engiyisebenzisayo yokubona so kahle kahle ngizama ukuthi anginayo ilayisensi yokunika abantu imithi but I do my own research and utilize whatever medication esiyitholayo in our research ukuthi ngiba-assist njengoba ngithi ngine-rehab I don't have a structure it's home rehabilitation shuthi lento iqale kanjani ngisiza umngane wami nje oyedwa engangikhula naye sizwana ngabona ukuthi kuyenzeka ngaba nokuthi I can keep doing this amajita and I started in 2018 so i-medication esisebenzisayo sisebenzisa i-methadone i-methadone is the main medication abayiphuzayo you drink it in the morning semini intambama idlala i-role yewunga iwunga uyidinga zonke iy'nsuku alukho usuku ongayibhemi ngalo iwunga there's no day whereby uthi ayi namhlanje angiphuza ayifani notshwala uyayidinga now and then so lento osuke uthi uyayikhonzuma iwunga leyo uyibhenye ekuseni i-medication engibasiza ngayo i-methadone idlala i-role yewunga kwi-system yakhe so akakuqale le pain ebakuyena ayibi khona meyiphuza i-methadone kunamaphilisi ama-antibiotics engibasinika wona again unciphise enye i-pain baba nama-side effects amaningi ukuzamula mengabusana nakuyeka ukudonseka esiswini yabo umuntu obhema iwunga muzwa kuthi utshontsha i-braypack uboyayidayisi wenza noma yini just for iwunga utshontsha ispade utshontsha ulayini utshontsha ifenisha for one drug so lento yenza kanjani emzimbeni if you haven't smoke ekuseni mawuvuka bakubiza ngokuqaqa uyabhema ekuseni kumele uqaqe so i-hit yokuqala iyona ekurelease uma ungabhemile amathumba akho ayadonseka so there is a pain that they feel so mengabe nibathatha labantu sothi nithi sizothatha amaphara ngazi siwayisekephi siwavalela khona ezoyeka lento yawo niyawabulala kodwa nisuke ningazi angisho sengiyasho ukuthi kunabantu abathi sizobathatha thina siyekisa i-medication sobayikisa ngomthandazo sobayikisa ngani ukuthi lo muntu akaze esonto akaze esonto nakuba kusonto so manje la kule rehab uyaconfessiswa and i-situation akasasebenze ngendlela abanye baze bedwa so mina elokishini we don't have a certain rehab we call it i-rehab because that's what we do we call it it's a home rehabilitation kunomjida njengihamba naye manje wasemlazi ngiyakwazi ukuqashela mosuka kwenye indawo njengoba usho lo bhuti okhuluma ngawo uthathe kukhalela singamthatha uma efuna ukuyeka iwunga ngikutshengisa ukuthi lento siyayenza sidlala ngikutshengisa yena after 3 months ngithi nangu se-right yabo so we can do it singena nje within kuyona so behlele ekhaya you give them that niyahlangana on a daily basis so that you follow a process the most important thing ikubona abacomplaina ngayo ukuthi mase siyeka iwunga asinayo into esi-occupayayo we don't get ibhizi and stuff njengoba ngila manje I'm with 2 members kunabafana abawu-2 Sicelo wasemlazi umsafa waseChesterville umsafa akanalo unyawo ulimale 4 years back ngoba bebhema kulezi zinto zamawunga mebeganga kuningi bawele freeway washayiseka so ebeyiswimmer before ebhema iwunga waqala ukubhema 2005
So njengoba sesimiyekisa iwunga manje, he's back on swimming. Uyajima la eWestville, he swims like now and then everything. Bekumele eAustralia ngoJune unama-criminal records. So they have a lot of problems. Not only one thing modila nomuntu obhemi iwunga. So into enzakala kwenzakala nima rehab yolu. Sayikho umuntu umisa rehab for 3 months. Usebheme for 15 years. So into kade uyenza kuyena is cleaning iwunga from his system. But ima-mindset yambhemisa iwunga kwakayishintsha. So na into esiyenzayo thina. Njengoba ubuza lo mbuzo ngiye kulo mbuzo lo ukuthi senze njani. Every morning I wake up with them. Njengamanje sidayisa ama-cake. We sell cakes. We wanted to recycle and stuff because those are the doable things. Those are things they've been doing for years. So it's something they can do. So mengabe thina sindawonye, what I normally do and emphasize ukuthi ngi-emphasize nakubona nakumina ukuthi ngiyitshela ukuthi angifuni ukubulala i-vibe yabo. Angibenzi izinto abangafuni ukuyenza. Awukwazi ukuthatha umuntu ozomsiza uthi akathandaze ngo-5 ngoba into esiyenzayo la ekhaya and mase umnika leyo principle uzoxoshwa umthandazo kanti bezoyeka iwunga. So mina ngivuka nabo ekuseni siba busy wherever I go nginabo njengamanje bathi ngihamba nabanye we go each and every event mengihamba. It's a matter of ukuthi imoto enginayo incane. So angikwazi ukubathatha bonke but sibaningi siyi-team yabo but I have to move with them everywhere. Absolutely. No, ngiyabona wemisi ngiyobevuma konke lokho iqhukuzeke ekhanda lakhe. Ngiyakuthemba uzoba ne-meeting nawe maduze nje. Ngiyamthanda uyashesha uyicabanga into. Njengoba uqinisile I'm just thinking ukuthi we need to have a partnership nawe no MEC waka social development because sinama challenges amaningi and you know we lose a lot of ama drugs okufuna ngabe aya assista ku community but because abantwana bethu nabafowethu notadewethu ba involved and we've not found indlela ngempela sustainable yokubakhipha kuma drugs. So kubalekile when they are, I've always said ukuthi ayikho society developer ngaphandle kwe partnership nama civilians, civic society, NGOs. And where there's someone who either has an NGO or actively yena or assistayo umsebenzi kahulumeni, umsebenzi wethu kuyisupporta leyo nto. So we will have a discussion sixoxa after this ukuthi how to move forward because this affects us obabili. Sekuyinto ke esizoyixoxa after this. Ngale kokuchitha isikhathi ke ngizocela ukukhulula kwamanje ukuze sizokwazi ukuthi bese sifaka nalensizwa le yakasibiya engaziyo ukuthi ke uzothi mayise ilithola ithuba yebo izothi mayithola ithuba lokungena isichazela ukuthi yona yini ke ezoyenza nabantu abasha ngoba usuku lwabantu abasha lolu inyanga yabantu abasha. Namhlanje ngiyakubona ngiyabapheka ngiyabathulula kodwa uyazi into uNgqongqoshe ebalekile emhlabeni ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuphendula umthandazo womuntu. Ngikhule ngiyinsizwa eyayilalela insizwa kwakuthiwa uLinda Sibiya. Ngithi ngiyashaya ucingweni lakho ngangeneke ohlelweni lakhe ngifuna ukukhuluma naye. Manje uthini nge-age kaLinda nje kodwa namhlanje uthini nge-age yakho mfethu? Namhlanje uyena ofonela mina athi ngicela ungena ohlelweni lakho. Please ngiyacela Nthokoza ngicela ungena. Hey ngithi absolutely. Ayike sibingele Linda Sibiya into insizwa lena ke sazi ukuthi ke iqhube kakhulu lento yombhobho kodwa futhi njengamanje umuntu osebhizinisini engeke ebhizinisini umuntu osebenza kakhulu nabantu abasha. Ngiyazi ukuthi ke khona uhlelo eniza nalo uNgqongqoshe nizobe nisebenza nayo oluthinta abasha abantu abasha kakhulu njengoba kuyinyanga yabantu abasha. Mhlawumbe ngasi-introducela ukuthi thina into akangeneke ebhodla umlilo naye lolu hlelo ngibona ubani ohlulayo ngizomnika ithuba nami ngingene sibantu umano namandla. Absolutely. uLinda Ntokozo for many years not manje has been running ama programs okusebenza nabantu abasha. Nangithi many years ngisho ukuthi nami ngise youth manager ngise kwami. So we work together develop abantu abasha. So uyayi-understand indlela yokukhuluma nabantu abasha njengoba umfowethu kade echaza nje ukuthi ukuze ukhulume nabantu abasha noma abantu abakuyi-environment ethize kufuna ukwazi ukurelate nabo. So we took a decision ke as provincial government ukuthi asike sipartnerishe naye uLinda again uhulumeni ka-ANC akawatshontsha ama-concepts abantu. Uhulumeni ka-ANC akawadla amandla abantu. Uma sikubona ukuthi une-skill kulokhu sicela nje ukuthi sicela ukusebenza nawe because thina sine-target esiyifunayo. Siyafisa ukukhuluma nabantu abasha, siyafisa ukukhuluma nabantu abasha nge-teenage pregnancy, siyafisa ukukhuluma nabantu abasha ngokuthuthuka economically, siyafisa ukukhuluma nabantu abasha ngama-drugs but eyethi bese uma khuluma mina kuba sengathi kukhuluma umama ekhaya. Manje-ke umama uma ekhuluma ekhaya sike singamlaleli nathi siyazi uma wethu uma ekhuluma but makhuluma uLinda kukhuluma omunye umuntu owazi ukurelate. So that's the partnership esinayo-ke nesiyicelile noLinda ukuthi
ukuthi i-magic tour yakhe akayenza was very impactful. Samcela ukuthi akayibuyise. Awufike la. Uyandensizwa njalo uma ngicabanga kuvela kube ngathi izohluka. Sesiyombuyisa egoli bamtshontshile sezoba umuntu wasegoli. Mina nginenkinga ukuthi mangimcabanga ngqongqoshe ngibona ukuthi uzohlukanisa unyaka. Mlindos. Ngiyadubula ngijwangu nje. Kambe soba imzansi afika sibe Mr Magic. Hola. Hey wavela wangiphantshisa ngabo. Ngiphantsha kwacaca ukuthi hayi ivukana khona umcimbi kade kumapisa not so long ago program director ngimbonile ufikele ehambele phezulu wathi angakubona engayibona inkundla yakhe ngiyabona elibamba utshela kade uyalibamba phansi wabona ukuthi ayisukhulisile akhulile Mlindos awushiyele mfowethu ithini into kuya kanjani kubantu abasha. No, thank you so much. Sibonga mhlambe ukuthi kwisifundazwe kwaZulu-Natal uMC wakwa-Health uNomagugu Simelane and also udumo ukuthi bathi abantu abasha asekubona singayi kuphela nje ngokuthi bacule kuphela abafundiswe ukuthi uma uzongena kwezamabhizinisi ngeke ungene kusomabhizinisi kodwa usugula ngcono siqale use university ukuthi mawungena uphume e-university usube so right nanokuthi abantu abasha e-university banenkinga eyi-1 yokuthi bacabanga ukuthi it's all about ishampompo all about ibubnandi amasavana ubani nice life nje. It's important ukuthi asiyekubona sibafundise ukuthi guys kuleli khosomba amajida nikhuluma kanjani. Absolutely. Amantombazana sithi kuningi kodwa ngingedwa asikhulumeni. Mangithi kuningi kodwa ngingedwa is because nema blessers ngaphandle kunabafana ngaphakathi kunama drugs kunotshwala na everything so yenza sure ukuthi uyibheke usengaphakathi e-university ngoba uyi-future leader. Sizokubona nini ke ungena nalabo ngqongqoshe ade bamemeza ema-university. Siyaqala siyaloja next week siya eMangosuthu siya i-KZN siya Steve campus siya DUT ePietermaritzburg siya kuma uNgoy after ama universities sithena asiye kuma district kodwa sihambe singene kuma TVET colleges ngoba bayakhala ngithe mangifika eMpolozi bathi sibiya thina abafundi basemandeni eMpolozi so bathatha sibafaka esikhaweni ngaphakathi so nama TVET colleges kwaZulu-Natal ziyakhala ziyalila about 10 universities uzoshadisa abangaki ke lapha Be safe. Bangakhulela bangadrop out benze show. Ngathatha amadide ngoba ngathi efika lapho siyabashadisa. Absolutely. Ngidonzima umshado. Absolutely. No, ihlelo kuyinjabulo enkulu ngempela ama story twelve naleli emsakazweni yonke ke yakwaZulu-Natal nezwele inkunzimalanga uLinda Sibiya uzobe hamba noMnyango wezeMpilo kanye noMnyango wezomnotho befike kubafundi bethe qathatha. Awulivale lolu hlelo umlindozi ulivale ngathi uhlukanisa unyaka. Linda Sibiya Mr Magic ashele kanti uma langu njwange eMzansi Afrika uLinda Sibiya ngithi kubantu abasha kuma universities asifikile uMnyango wezeMpilo kwaZulu-Natal kuzobe kuntshoba kuzobe kumnandere bheke libheke danko khona uhlala sivalelise sithi kulungile goodbye.